Sinodaba nje esilithunyelelwe ngomunye wabalandeli bethu abasilandelayo khona la. Nalo daba liyalandela. Ngisacela ukubingelela kuyithimba la MC Menzisto Transformation Life. Okuhlelo engilulandela kakhulu nami ikakhulukazi ku YouTube ngoba ngiyena umuntu we Facebook kakhulu. Uhlelo ngibuka angicabanga ukuthi sikhona isiqephu sakhona esesingiphuthe and uhlelo olwakha kakhulu abantu ngendlela eziningi ezahlukene kodwa uma umuntu ovulelekile ngokomqondo. Inkinga lana engifuna ukuyibeka lana indaba yobugebengu bese ngibuyela enkulumeni kusimo esikhona njengamanje esenzeke ezweni lethu lapho abantu abaningi bekhala ngezitolo zabantu bokufika ukuthi ingane ziyafa so on and so forth. Mina njengomuntu osebenzela idolobha elikhulu iJohannesburg emkhakheni wezimo eziphuthumayo kuningi engikubonayo every day uma ngise emsebenzini. Yabona indaba yezitolo zabantu bokufika akuyona into encane kodwa it's just the tip of the iceberg mengithi ngiyabuka mina ngendlela okwenzeka ngayo ubugebengu la ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Lento iqale ngewunga abanye bayibiza ngewunga abanye bayibiza ngenyawuba and akekho umuntu okwayithatha serious ukuthi kahle indaba yewunga nenyawuba obani abayibhemayo ibulala obani ingane zobani ziyani ngoba umuntu uyabheka intsha encane yabantu abamnyama ingane ezayikhuliswa emakhaya aright ezinye ingane ekade zama graduates. Kukhona abantu laphana abawo engineering ama IT very clever young men and women abangene shit leyani. So ukubulala ke ukubulawa kwengane asingafocus entweni eyodwa indaba zama-chiefs nezitolo zabantu bokufika kodwa angesibheke ukuthi ubani odayisa iwunga, ubani odayisa inyawupe, ubani lo obulawayo. Ubugebengu obenzeka la isigoli uqake isimanga ongakusibona. Yazi uma ngingaxoxa uma kwenzakalele ngise-shiftini ayipheli i-shift nginga-attendanga i-call yomuntu oduduliwe umuntu ogwaziwe especially endaweni enjengo-Uville, o-Hillbrow, o-Bestville kuney'dleke zobugebengu ey'qale ngandlela. Kuyakwenzeka nje earlier I think kusanda kuqala ubusika kunomgaqo lapho kuthiwa u-Wolmarans and Klein kwakuyikhathi zantambama futhi sibizwe khona kunomfana owayiduduliwe. So ngasifika kulo crime scene lo mfana oduduliwe wayedudulwe inhlanzi eyodwa esifubeni and waphelela lapho. So into eyenzeke uma ufica umuntu esimeni esinjengaleso uzama ukuthola i-identity yakhe ngokukhuthuza amaphakathi ucheck i-wallet noma uthi ikhona noma i-ID noma i-driver's license ukuze ukwazi ukuthi u-identify abani uma usuwenza i-paperwork yakho. Into yangizusibuhlungu lapha kwakuyingane encane ngeke ibize igama layo kodwa eyakaKhumalo and i-ID yayo yayibizwa 2006 and it was a student card kwangayona i-ID actually kwakuyi-student card sase-UJ umfana owenza engineering first year. So istory silana nazo iy'ngane lezi zizofuna nazo zibuye zikhuzeke kulowo mkhuba ngoba into eyenza kulo mfana waba vulnerable ngokuthi ahambe efaka ama-earphones esitradini emgaqweni. So
igebengu into ezayinothisa ke ukuthi shoot obviously uphethe ifoni ephaketheni. So akunayo isiqiniseko ukuthi kwenzakalani noma walwa, kodwa angiboni ukuthi ingane ka-2006 ingalwisa abantu bephethe isibhamu. Okubuhlungu nakho konke, le ngane mase beyidublile bayishiye bathatha i-cellphone bahamba nayo isikhwama leso sesikole ubhaka lo i-school bag sasine-laptop ene-value engaphezu kwale cellphone umntwana ahambela nemhlabeni. Ubuhlungu obuziwa umzali ukhipha ingane ekhaya ukuthi iyofunda ukuze ibe into ethize kusasa, izobulawa lezi cellphone and izobulawa igebengu. Igebengu iqala bona ama-drugs nazo futhi igebengu eziningi ezibamba inkunzi la eGoli igebengu zabantu bangaphandle. Noma-ke ngeke ngispecify ukuthi siqhamuka kuliphi izwe ngoba akufanele kube ngathi mhlawumbe sicwasa abantu balelo lizwe, kodwa igebengu eziningi abantu abaningi abanjwa inkunzi eGoli babanjwa abantu abaphuma ezweni elumakhelwane wethu esilaziyo sonke. So yangizwisa ubuhlungu kakhulu leya nto. Kwenzeka la ngelinye ilanga ngise-Hillbrow ngoba yona area ngisebenzela kakhulu. Kwafika ingane, ubugebengu sikhule bukhona thina. Ubugebengu sikhule bukhona, inkunzi bibanjwa, nami ngake ngabanjwa inkunzi kwamashu, ngashawa ngempama, ngaphucwa lento engangiphucwa yona ngisakhula nami ngisayi-teenager. Angikhumbuli ukuthi kwakhona ukuhlobo ubugebengu ukuthi ingane ela 14 years ungaze uyigwaza amanxeba u4 esifubeni uyiphuca cellphone. Yinto engake ngayibona ngamehlo ngoba kuyenzeka kube nama cases aba unique ngalendlela ngoba ukugwaza nokulimala komuntu sekuyinto esiyijwayele ukuyibona, kodwa khona lawa unique njengayelofana engisho ukuthi owakakhumayo. Into engakusoze ngayikhohlwa empilweni yami ngoba yahlala kumina isikhathi eside, yahlala kumina. So kahle sumphakathi, yes, iyadina lento yobugebengu bokuthi kudla okudayiswayo okungekho emthethweni, kodwa inkinga nathi iqale ngathi ukuthi siqale nini ukubona ukuthi iy'ngane ziyabulawa ngoba kudala zaqala ukubulawa. Ungaya eThekwini uye ku-M4 ngaphansi kwe-bridge leli umugibelo osuke emakethe ngathi uyemlazi. Isizwe lesiyana, isizwe. You see more than 200 people abalaphana. Ukhe be productive emphakathini benza into right. Abanye babo ngisho usukhuluma nabo uma kwenzekile wathola leyo chance yokukhuluma nabo ubuso nobuso. Uya understand ukuthi umuntu akasona isidomo, uhlakaniphile, ama-graduate. And enye into esicasula kakhulu e-South Africa, abantu abasenzela phansi umbutho wethu wezokuvikela amaphoyisa. Amaphoyisa a-South Africa understand noma mhlambe they are underpaid or uba greedy. Ngike ngaya kunendawo kuthiwa i-Vodacom Tower endaba eGciya Johannesburg next to iYovini. Nakhona yisidleke sabantu ababhema idakamizwa. Futhi kwakhona umfana laphana owayegula. Waqhamuka ngoba la gcwele khona labantu ababhema lento bokwazi ukuthi nearby khona umuntu odayisa idakamizwa. So amaphoyisa akwazi daylight imoto yamaphoyisa yaseHibo eGrey, not far from where I am, get busy nalo mfana ogulayo oguliswa yona njalo lezi dakamizwa. Umuntu wangaphandle leya muntu waqhamuka wavela ngewindi ibuwo, ngasola ikhamera yokumshutha, wathatha i-envelope wayinika iphoyisa. So kahle iziningi izinto ezonakele. Akubona kuphela indaba yama-tuck shop, ubugebengu nje obula eGoli ningasakhona eGoli kuphela, nakwezinye nje iy'ndawo buqale ngale ndlela ehlukile. Abantu sebeyithathela umthetho ngendlela emangalisayo. Izolo lokho njengoba namhlanje kuMsombuluko bomgqibelo ebusuku
eMarshall Town omunye ubhuti lafana futhi ubedukile wafika ku-dead end and leya ndawo eduze kwala lidi ekwasha khona abantu last year lela kwaba ngisipicong school eduze ngikwakhona futhi uma eduka lo bhuti aduke kanti umgaqo uyi-dead end angithi yabona lethi siyazi ya-creator ngisho ifear kubantu so uma realize ukuthi ku-dead end efuna ukushaya i-U10 kunabantu abahleli lafana bayaphuza abanye bayabhema zona iy'dakamizwa lezi kanti nayo ingane izowela emva kwemoto and imoto akade ahamba ngayo ibitheko uma ibhakhi lawa athe ukufakama nama-Toyota kudala washayisa ingane ehlela uma eshayisa ingane labantu abagcwele la babheme idakamizwa nabaphuzayo lapha bamemeza so angithi nje sekwakhritheka lento ukuthi uma ufika le ndawo enabantu abaningi nawe ususabela impilo yakho uphuma imphefumulo emibili laphana ngenkathi ezama lo bhuti uku-understand ukuthi wenzakalani efaka u-reverse ngoba yena emngqondweni yakhe ubecabanga ukuthi labantu bazohlasela yena wahlehlela enganeni wagcoba ingane yashona umfa bonke labantu ade bephuza bebhema laphana bafike bamgandanga manje bamshisa nemoto into eyenzeke Saturday esiphuma kuyona nje bakuyimandi namhlanje so indaba yobugebengu ukuthi siyibuke on the broader picture singayibuki ngesolo lama-tuck shop kuphela yes iyadila asiyifuni kodwa ake sibheke iy'dakamizwa yizo la igold isibhamu i-choice into eziqhumela nje noma imini noma kanjani ngeke uye emsebenzini ube yiphoyisa noma uyi-emergency worker uqede i-shift ungazange uku-athende umuntu oduduliwe noma ogwazile. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu bhuti kuyezwakala. Khona la ohlelweni emsebenzisi oke waxoxa istory selinye iphoyisa elike lasebenza eHillbrow. Uthi loya mama loyana eHillbrow ngalesikhathi asasebenza ngaka retire wenze imali eningi kakhulu ngokuba yiphoyisa. Ngiyacabanga ukuthi njengoba uyasikhumbula. Ngasilalela kuyimenzisho yes uthi loya mama wenza imali eningi kakhulu before retire. So ngiyacabanga ukuthi kusho ukuthi amaphoyisa asuke ajuthe ukuthi asebenze kule ndawo yaseHillbrow vela hleza thatha ama-envelope ikuphi kahle kahle ugovernment angakwenza ukuze azame ukunqanda lento ngoba phela kusho ukuthi into eyaziwayo le ikuphi mhlawumbe ugovernment angakwenza ukuze anqande yonke lento. Hayi okwenza ugovernment akunzima kakhulu ngoba banayo ibudget yezinto ezingenamsebenzi walutho. Uma ukuthi uyabhekisisa kahle thina esibuke lama-crime documentaries overseas yini ehlula u-SAPS ukuthi iy'moto za-SAPS zi-install amakhamera namaphoyisa abe nama-body cam and umuntu uma ezoqasha emaphoyiseni kube ne-thorough investigation, full background check. Hayi lento eyenziwayo ukuthi nje umuntu ahamba ayoginiswa iy'thupha ku-check ukuthi akana-criminal record the next thing usengakwazi ukuthi asize abantu. Kahle amaphoyisa especially amaphoyisa alayigoli kungaseyona i-Hillbrow kuphela ama-gangsters behind the uniform ngingasho njalo. Kuyezwakala mfo sesivala nje kokugcina eGoli buningi kakhulu ubugebengu obenzeka ngeke ngahlala khona kakhulu ngisazophindela futhi ngiyohlala khona njengoba kuzoqala unyaka nje sizoshutha kakhulu sishuthele khona njengoba siqhubeka sishutha nje buningi ubugebengu obenzeka khona nami ngake ngabanjwa inkunzi ngangiya eKrugersdorp ngabanjwa khona lapha kuVolmaransi mhlawumbe ngisazosixoxa ngelinye ilanga nami istory sami ukuthi ngabanjwa kanjani. So ngifisa njengoba uke waxoxa istory somfana omncane owabanjwa inkunzi kukade efaka ama-earphones ngifisa nje kancane sesivala ukuxoxela abantu ukuthi ibuphi nje ubugebengunyana obucommon obujwayele ukwenzeka eGoli futhi bujwayele ukwenzeka kanjani. Ngicabanga ukuthi kungasiza ukuxwayisa abantu abazosuka la mhlambe baye eGoli basuka la emakhaya mhlambe abanye bayaqala ukuya eGoli bayovakasha okungaba yingane even nabantu abadala uqobo
negenge ezosuka la njengoba igenge kade ibhala nje umatric iye khona eGoli iyofunda ngakhona mhlambe ikuphi la ungabaxwayisa khona ukuthi ibuphi ubugebengu ungaxwayisa ngabo nezinto okufanele bayiqaphele uma bafika edolobheni elikhulu elidangerous njengeGoli? Ubugebengu very common la eGoli inkunzi. Unfortunately inkunzi yala eGoli ihlupha ngokuthi njalo ayiphethi ngokuthi umuntu ahambe engenanxeba lokulimala. Angazi noma mhlambe uhlobo labantu olubamba lenkunzi esingayijwayele njengoba ngingasho ekuqaleni ukuthi sekhona angisho ukuthi inkunzi i-right. Inkunzi njengoba ngisho ukuthi sikhule ikhona ibanjwa bonke amalokishi ngisho ngaliphi lokishi inkunzi ibanjwa kodwa it has turned very violent njengamanje. So ngiyafuna ukuyiqaphela eGoli ukuhamba ubuso kuyingozi. Kungcono uma utho mhlambe kuyenze ukuthi mhlambe ngenze isibonelo wehla ePark Station uma not sure ukuthi uyapi. Indawo ephephile eGoli ama-taxi rank. Ama-taxi rank uma uzoya kuma-taxi marshal mase kuba ama-police station. Another thing uhambe eGoli awuhambi ubheke phambili ungaqalazi, especially ngikhuluma nge-CBD kakhulukazi. At least nje every few seconds bheka ukuthi who's behind you, who's beside you. Yilokho nje ngathi ixwayisa abantu kakhulukazi kodwa nje into eyingozi kakhulu ukuhamba ubuza nokuyi-expose ukuthi unfortunately umuntu kwakufika endaweni entsha kube nzima ukuthi angabonakala ukuthi uyakhona uyashesha nje ukubonakala ukuthi hayi lo muntu engathi indawo ngayijwayele kodwa nje ukuzama ukuthi la ungazi usugqamisa ukuthi la ngiyafika angazi. So nje indawo engathi mina abantu phephile khona uma ukuthi ufuna ukubuza uma ukuthi udukile ngoba iGoli likhulu at least khona i-taxi rank. I-taxi rank it's very rare ukuthi umuntu abanje inkunzi i-taxi rank. Abantu basemateksini ngiyabashayela ihlombe lapho bayakwazi ukuvikela abantu abasuke sebesesikhumulweni sabo samatekisi. So akujwayelekile futhi it almost doesn't happen ukuthi kungabanjwa inkunzi i-taxi rank. Be careful of the strangers. Be careful ukuhamba ubuza nabo. You don't even trust umuntu omdala. Ikhehla uthembe eGoli. Isakwazi usithembe eGoli. Usiso ngamaza umthembe eGoli ngoba uthi umuntu osifazane. Ngiyabona.